Nganibingelela nonke bathandi bomculo kaMaskandi, ikakhulukazi abalandeli beNdlamlenze, ama-Blue Nation wonke. Ngithi iNdlamlenze nanendlamlenzekazi ngiyanibingelela. Bese kuthi ngibingelela bonke abathandi bomculo wonke nje jikelele. Bafowethu, inkulu indaba engomgqibelo ngomhla ka-3 wona lo siyakuwona. Sekuwumlala nje kathathu bese siphelela khona eCarlsfontein kuyikhuphuka nezakho. Njengenjwayelo ngiyale ngicela ukuthi abantu befike ngeenkani bephikelele khona bezongaseka njengomculi kaMaskandi abamthandayo. Laphana-ke umculi ongayisabi competition, umculi ongasabi ukuqhathwa nabanye abaculi, imina. Ngizobe ngikhona lapha ngingxenye yomcimbi omkhulu kakhulu. Ngiyacela niphume ngeenkani nizovota esangweni. Noma uthi ulandela umculi mangabe kodwa uthanda umculo kaKhuzani, uthanda uKhuzani, ufike ngimvotele, ungakhathazeki. Ngibiza wonke ama-branch ami, ngibiza laphana oMlazi, oMashu, ngisho abasigoli. Ngiyazi bafethu ukuthi isikhathi enzima lesi abanye